when you say bayete, it's a form of respect. So right now you have to respect what this man is wearing, guys. Lokho kwenzeka manje kwakwenzeka naqala kuukuthi sekwenzeka ngenye indlela manje. Amandla omzulu Cameraman, please just stop what's going on right now. Inkosi yoshuni iphimbo liganunu wabo liyashintsha umkhumbuzi yasesowethe yedwa unobiza umculo nemizwa yokuphila iphimbo lakhe limkhumbuza mzukwane impilo sisayiphila hayi manje sesayiphinga usebenza buthula kaphikisani namuntu ihle ngethwa ukhuluma ngokufeza amaphupho ngoqala kohlobo lomculo omusha obizwa ngamathini ngelinye ilanga uzwa iphimbo ngelinye ilanga awumuzwa kwenye inkathu moya kwenye inkathu umphefumulo into engachazeki empeleni into engadeleki iDolphin FC yakusiyona ingqephu noma inkampani ethile kepha indlela anyakaza ngayo mesefuna ukwenza okuthile iphimbo lakho umkhanya kude bumnyameni uthumela umyalezo ngishona ngamaphupho ihle ngethwa likho lapha elifuna ukuba khona ngokwempilo kodwa kaliyeke uzama uvula ikhasi lokuqala eBhayibhelini loshuni uteni usoprano usazowavula wonke amabhuku umdedelena ngene sithi bayede Big Dog, I'm excited. Bayede, you know the story. Yeah.